Kuko konke sikhulekela impumelelo, kepha kasitholi ngani phela mihla yonke siyakhala kuJehova ngenxa yetimo letikhona emhlabeni. Sonke isikhathi sijabulela imali yesikhashana, kepha kubeketela kungemehlo nje esibungu. Sikuva ngabo bonke ukuthi lithandwa liboni, kepha vele lungabona kanjani lwakhiwe ngemanga? Ngani phela vele sinawo yini? Ngathi salunyulwa ngawo ebeleni lemfethi yona lengalungi, ngani phela ifile nangemanga. Sinjalo nje sakhululwa ngumdali konke lesikwenta emhlabeni. Mina-ke sengafumbathiswa emanga emlonyeni ngenxa yaso sono sasemhlabeni. Lo munye wathi kimi uyangifumbathisa esandleni, ngase ngiyamkhalela ngithi mina sengivele ngiphethe etandleni. Khulumani nebondzaba mlonyeni, nitasiphinza balengcono ngaleli thando. Inkinga lenkulu lalithandveni konke akwentiyeki ngendlela lesifisa ngayo, shengathi ngemehlo esibungu lengiwabonako vele konke kungemehlo esibungu elithandveni. Sipheni imkhuleko lomusha nine lenithandzanako, mhlambe nosichazela kangcono ukuthi mawuthi uyamthanda ngekumshaya umbulalele nembeza wakhe bese uyakhala. Kanti vele lwani loluthando kulomhlaba? Konke kungemehle esibungu, ngiyavuma. Lomunye ukhalela kungena elithandveni akade ukuthi lesitiba siyashona, lesi sawucedza ngeyakhe impilo. Siphela likhambi lelisha lempumelelo, vele siyakhuleka kuJehova, lokhu kungemehlo esibungu, ngiyavuma. Kuko konke sikhulekela impumelelo, kepha kasiyitholi. Sikhala mihla yonke kuJehova, konke kungemehlo esibungu. Ngimbongi Sibu the poet.